Nayo into uMshumayeli chapter number 9 ayishoyo ngabantu asebeshonile. Lithi ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye. Ngokuba inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo. Noma ngabe ingonyama ibinamandla amakhulu kangakanani, noma ibikwazi ukuvula ijangeli kangakanani, once yafa, it's over. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, abafileyo abazi lutho, futhi abasenawo ini, bazalwane? Umvuzo, ngokuba ukukhunjulwa kwabo kunjani? Sekukhohlakele. Abazi lutho, abanawo umvuzo, khunjulwa kwabo sekukhohlakele. Verse number 6, very interesting. Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekunjani? Sekuphelile. Eliphi ledlozi elizokushaya? Because even inzondo yakhe ayisasebenzi, even inzondo yakhe ayisasebenzi. Omuphi lo muntu ozocela keni inhlanhla? Ngoba umvuzo, angithi bathe umvuzo akasenawo. Akukho lutho, bazalwane, emsamo. Ukuthi mnyama umsamo noma uyakha, awu, akukho lutho lapha emsamo. There's nothing emsamo. Abantu bekhonza imagination yabo, abantu bedukiswe ingqondo zabo nenkolelo ze abayifakwa abanye abantu. Akukho lutho emsamo. Lithi abasenasabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Noma ungabahlabela, abasenaso isabelo nanini kuyona yonke into eyenziwa phansi kwelanga. Uyabona ukuthi vele wonke umuntu masefile, lithi iBhayibheli, ngisho nenhlanhla yakhe nothando, noma kade kuthanda kakhulu kangakanani, akasakwazi ukukwenzela lutho uma esefile, because usuyobhekana naloNkulunkulu lo mdalile. Abantu bakini abafa abasiwa amadlozi, abasiwa amadlozi. Bayibantu bakini abangasekho, bayibantu bakini asebafa, abawona amadlozi, because lento ekuthiwa idlozi according to iBhayibheli idemon lelo, imoya yamadlozi. Lize lathi iBhayibheli the only remedy yokuthi silikhiphe idlozi ukumbulala, kusiwona ukuthwasa, ukuthi akukhandwe ngamatshe ahamba yofa. Amadlozi akusiyona abantu bakini, amadimoni amadlozi. Abantu bakini sebashona, baphambi kaNkulunkulu, basesihogweni uma bazange bakholwe uJesu Kristu, noma basezulwini uma bakholwa uJesu Kristu, because wonke umuntu uzozilanda phambi kukaNkulunkulu, wonke umuntu individually uzozilanda phambi kukaNkulunkulu.